Alisa phansi ngisasukuma professor baba manje sengiyeza ukuthi ngilimele lana waba nenhlanhla yazi nginamanje professor ngeke ngihlangana naye lafana ngisho ngithi cabangayo ngoba ngangiplana ukumbulala futhi ngosuku angilimaza ngayo ngaye nje ngifuna ukuthola la khona ngifike sengithwele izivalo sesitamkoko professor ngifike nje ngishaya ikhanda ngiqede lapho ngiyihambela ngiprofessor ukuthi ubuza abangani bakade abangani bakhe ngithi uphuzwakele bathi nqobo uzwakele yazi samgcine egula simazi noma ukubo yini ngase mfethu kube niyazi uprofessor yomncwabo uzwakele awu basiqala babamba amakhanda bro ngasho ngathi bafethu nina amafethu bukani kuyithina ina against thina esimaziyo ukuthi ukuphi namhlanje ngasho athi hayi banye bafethu hayi siphakathi inside Nqobi kabe yami bro mfethu hayi labantu bakho mfethu bayabheda ngiyakuzwa ukhala kanti kufanele iphithu ukhale kanje bayabheda labantu bakho mfethu hayi kufanele ukhale kanje awu usiza kanje usacrifice kanje mfethu and futhi mina ngufakazi mina ngihlezi ngila mina ngikubona konke yazi ngangiqala ukucasuka ukuthi angikhale mina ngikubona konke ngakubona bethele emotini kaShaka sakhe yabo nje angikunika attention ngoba nje ngiyakubona ukuthi hayi awukho mina yafe ngabhala inoveli lapha le yabuye ngayisusa abhala ipost lapha ngademelayisa ngabuye ngathi hayi man khona nane video la mfowethu engayenza kodwa ngeke ngiyiposte ngizoyidelete ngizoyidelete mfowethu ngoba angeke sivumele ukuthi umsebenzi omkhulu kangaka wonakale ngeminute futhi ngeke sivumele ukuthi sizwe ngomuntu oyedwa professor kulimali abaningi ngoba baningi abasazosidinga into engineshow yayo leyo kakhulu baningi abasazosidinga Mnqobi ngulandelela mfowethu mhlawumbe ukuthi ukuchazela abantu kabanzi ngomsebenzi wakho ku-MPTV1 nanomsebenzi esibhekene nawo naneyinkinga naneyinselelo esibhekene nazo kuyadinga abantu ukuthi bakwazi lokho because most yabantu angazi bacabanga kanjani mabeke babona ingane yabo ivela ku-MPTV1 angazi bavele becabanga ukuthi futhi kumele ngimkhombe ngesibhamu ngimiyekisa idakamizwa noma amathemba abo bawabeka kimi ekubeni yena umuntu ehlulwe ingane yakhe yena eyizana kuzofanele wenze njani professor wena if umuntu ehlula umzali yabo phela umuntu mase sihlalela emgaqweni isilwane straight leso professor ngeke usasicontrol yabo ekhaya egcekeni kufana nasesiqiweni professor isilwane esihlulayo esiciweni siyeqa siyoyilawula ngaphandle sesi under control ngeke sasenza lutho lesisilwane njenganawe sinawana mengithi njenganawe sinawana njenganami umnqobi isiqiwi sangihlula njengoba ngila emgaqweni ingoba ngifuna ukuyiphatha mina yabo njengoba mekusakhona umuntu okanjenganawe professor usunderstandayo mfethu okwaziyo ukuthi ekhambeni kwesikhathi akubuyisele endleleni egcinisa efinyelela ekutheneni ubuyele ekhaya akekho umuntu onjenganawe professor singamthola la emgaqweni akekho umuntu mfethu ngeqiniso ongathi muthi namhlanje Mnqobi ngiyayiyeka lento ongaphinde edlale le ndima mfethu edlalo wena angazi yini ekihlule mfethu umzali akekho engimphoqayo professor kodwa umzali nanoma imuphi yabo indima mfethu oyidlalayo fanele akujabulele lokho yabo kufana nokuthi umanage crash ubakadele izingane zabo ngoba umuntu yazi ngisho ingane yakhe kade ayigcina ngathi si-MPTV uyakwazi ukuthi ayithole ingane yakhe afona mfowethu kwayona ingane zabo mfowethu ifike ifonela mfowethu i-airtime yami mfowethu kodwa khona umuntu ongakwazi ukuthi athi nje ngiyabonga professor ngathi ngaphatha kabuhlungu ngempela ngalo lasuku Nqobi wawuthangikhale waphatha kabuhlungu kwakuthangikhale waphatha kabuhlungu njengoba dengisho ukuthi yazi ngivele ngikhumbule ngamampintsha professor yabo hamampintsha basimukela kahle mfowethu kamnandi kabi basimukela mfowethu okukhombisa ukuthi babazi ukuthi ingane yabo iyiphi indima isidlalayo yabo babe fully understand ibona ukuthi kahle uprofessor uwumuntu okanje noSinawana mothi ukhumbula kahle professor safika umfundisi ememezela kwimic ethi ozokhulumela abangani
kwakungekho ngisho umngane wakho yedwa wangakubo elokishini ngisho abebhema nabelala nabo koplastic elokishini kodwa leyo ndima yafike yadlalwa wena professor. Yes. Bese yazi lento yabo nje lento yadenzeka kuleyo weekend esengiphatha kabuhlungu ngempela. Mfethu mina ingihlokubulile mfethu. Wesiphathi mfethu lento ade siyikhuluma ukuthi kunento abantu abangayazi ukuthi eyidlekeni umuntu uma esegula uyakhishwa. Uyakhishwa umuntu eyidlekeni uma esegula. Mhlawumbe wena mnqobo ongabatshela kahle. Wena uhlale nawe endlini. Mhlawumbe ubatshela yena suke ikhishelwa kusuke kwenze njani. Kanti kahle lento iqala kanje professor. Yeah. Iqale vele idleke ehleli kuzona. Yeah. Indawo engekho right. Yeah. Siyaphema la kuba sumlilo professor kune dust le ya umlotha womlilo yonke le nto siyahamba yaphaquka lena egcineni sindlala khona la silali. Ongitshela nje professor ublanket lo mekushoniwe ngibozwe ngawo ibhokisi undlala phansi. Undlala phansi uthatha yonke le dust Yeah. Eksene uyishayelwe arrest unqana ngisho ungidlula. Mhlawumbe uthi ngenyawo ukhahlele lapha na just for ukuthi kuvuleke indlela abanye abantu bekwazi ukuhamba ususa ingubo zakho. Ntambama uyabuya thatha yona le ngubo le uyimboza ngayo. Yabo ikhandela iTB isona sifo esilula esike sisithole kalula. Uzogula professor. Ekuguleni kwakho angeke le nto uyibone isikhathi sezibhedlela asinaso. Angeke uyibone nje indaba ukuthi ngiyagula. Izolibele imbundelana kuwena lento ugcina usugula serious usubonakala. Mase ugula serious ngisho abafethu engatheni babangani nawe. Okay umfowethu ngeke ugule phambi kwethu sikubuka. Sike sigoqe professor mawubhemile uyibona uright. Yabo kanti ngathini ukubhema kuyakudambisa kahle ukugula. Mhlambe seneni mina ngumeshent ngizosacrifice professor ngithi sibanibani hamba uye esibhedlela uyagula hamba ocheck uzobuya esibhedlela buye ngikubhemise uhambe nangaphela esibhedlela iyodwa indlela yokuthi ngibuye ngikubhemise ukuthi isayide uphathe icard noma incwadi oyamaphilisi iyona proof ezongibona ngayo ukuthi uphuma esibhedlela ubuye esibhedlela ngikunikeze le nto yokubhema ubheme ube right hamba ke ndodo uyophanda usakwazi ukuhamba wena wenze njani uyibona ukuthi usile uhamba uyocasha kwenye indawo uhlale khona yadamuke wonke emzimbeni ukugula kuyabuya kuyakucindezela njengoba kucindezela nginama customer amaningi la anginakile ukuthi awusekho wena mhlawumbe ngilibele ngizwa ngabafowethu ukuthi usibanibani usendaweni ethile uyagula ngakunike imali ukuthi mhlawumbe uye esibhedlela professor wabuya wangicashela ngoba imali uyidlile isikhathi esiningi edlekeni kuye kwenziwe njani umuntu osegula uke exoshwe exoshweni kakhe hayi ukuthi professor ngoba nakho ugula semthamo ubonakala manje usuyaxoshwa uxoshwa lowo muntu ngoba sekuzanywe yonke indlela usenikiwe imali lo muntu kade isalibele bench usezanywe ngayo yonke indlela angeke ngiqamba mangithi umuntu uvela asuke exoshwa umuntu oxoshwayo professor umuntu esibonayo nathi ukuthi shuza akakufuni ukusizakala ngoba lo muntu kusacrificewa njalo ukuthi ahambe esibhedlela simphathela omanzi simphathela izinto zokudla umfowethu kahle imina ngilwela ukuthi ngingashoni professor yabo ngilwela mina yabo leyo menzele yonke into umuntu oxoshwa umuntu osuke esexakile engafuni lutho professor axoshwe lowo muntu so ndoda hamba uye esibhedlela if usafuna ukubuyela uzohlala nathi hamba uye esibhedlela moya esibhedlela for sure uzobuya uqhubeke nalezi zinto lezi aduzenza kodwa sinawana ukuthini ucabanga kancane angayi esibhedlela uzohlala la ahlala khona alibele dabukisa mhlawumbe emgaqweni abantu libe bemuphi imali yazi uhamba lowo muntu ukugula kuzomxina kakhulu uthothi useyashona professor yabo meshona mina njengoba professor ngimnawo mfethu abantu abaningi beke belethwe mina la isikhathi esiningi mina oqala muthi ukunaki engike ngizwe ukuthi wena okakatshela okanye umuntu ngimbone mina uthi nami ngihambela indlela zami mhlawumbe khona umuntu engimbhekayo ngimbone usibanibani nothi ukunakisisa ngeke ngibuye ngikutshele professor nangu usibanibani uyagula professor umsebenzi wakho wena ukuthi usho ukuthi usinawana nihlukane naye kodwa
masegula lo sinawana ngenhliziyo onayo mfethu uzwelo onalo uyaqhubeka ume naye lo muntu masiba honest mase egula umuntu asihlangani sina naye ngeqiniso professor asisahlangani naye lo muntu sesasebenza naye saqeda naye wayithola imali yakhe asisahlangani naye lo muntu kodwa mina engihlezi ngikhona la befika phambi kwami ngibona uprofessor umsebenza asuke ebhekene nawo kwenye inkathi uzonqamule bese ukusebenza ngoba umbona usinawana umathini nje ngavele ngalivala usuku mothi ukhumbula kahle wafika wayigaqaza la esicabheni professor waqeda lapho wazozumeka singazi noma wayesethule noma wawenzekaleni ezevuzwe isecurity la wasacrifice ngalo lasuku wangasebenza wabizi Uber same time yafika iUber wamthatha wamisa esibhedlela ekumiseni kwakhe esibhedlela ngikhumbula kahle wangitshela wathi Mnqobi ngihamba naye ngobani ngifuna ukumshiya khona esibhedlela cause bayaphuma emakuma Uber akona umsebenzi wethu professor lo wawenza kodwa mfethu ngisasho namanje ngenhliziyo le onayo wasacrifice wakhipha imali yakhe ephaketheni wamisa esibhedlela wangaqali ngayo mathini baningi kwenziwa njalo beyiswe esibhedlela beqashelwa ama-Uber mengekho uprofessor kwe-Uber uzokhomba udriver afune leyo mali ehle endleleni umuntu zama ukumsiza lowo muntu professor mfethu kwezwa ngifonela udriver mfethu wathi hey nangi lo muntu wakhe yangijikela manje ufuna imali yini leyo nto leyo yabo kufanele kwenziwe njani okay wakwamukela lokho enhlizweni yakho wangasho ukuthi hayi ngoba benza kanje ngiyayishiya indaba yabo okungcono umuntu ngizohamba naye ngimshiye esibhedlela kodwa wanele wathi ufulathela professor wathi meyiqalaza awusekho nawe wakulandela namhlanje ubencwatshwe ensukwini wancamela ukuthi eyofela mfethu la singazi khona ngoba mina ngezwe nginganayithandana nawo professor ukuthi uMathini useshonile ngathi ayikho leyo nto uMathini uprofessor demambisa esibhedlela phambi kwami yathi Mnqobi ngiyakutshela ade ngimbona mina uMathini ubesegule lala epaki eseduze nasesibhedlela ekwesinye izidleka ngithi lesi singala izidleka ehlala kusona usexoshiwe kusona hayi ngoba exoshiwe ngoba egula usezanywe ngayo yonke indlela unikezwe imali zokuthi hambe esibhedlela unikezwe imali zokuthi ayabheme yena shuthi uncamelana ukuthi akhethe idleke ehambe ecashe ufuna ukuzwelwa nangala aphinde futhi azwelwe ngakhona ngoba wayeqe esibhedlela wayohlala kwesinye idleke la afike ashone la khona nawo omunye umsebenzi omele wena professor ngokuthi wake wamshutha uMathini wakwenza i-interview na sekufanele utshele abantu bakubo ukuthi ushonile wakwenza futhi lokho akuphelanga ngisho isikhathi esitheni professor kudu nangu futhi omunye yabo lona ngeke ngifihle mfethu professor mfethu yabo lento eyenzakalile mfethu kuzwakele mfethu engicekile professor ngoba yabo khona la afika khona la efonela uma wakhe nakhe ezekhala minye embezi umnikeza ifoni professor yazi ngizweni ke lapha ngathi usisi wakhe lo wayekhuluma naye ngizwe mase kukhulunywa kuthiwa kukhulume abomndeni bakasisi wakhe wathi wakhuluma nami weze wakhala ngavele kuthiwa kwakufona omunye umfana angazi basobe bengazi kusuke kufone mina kusuke kufona ngefoni yami hawu angazi mina kanjani mekuthiwa kwakufona omunye umfana ngoba phela wafona phambi kwami ekhala minye embezi mina engangimile la phambi kwami wathi esuka la kuwena professor ngalolu suku ngahlangana naye ngihlalele ngale spa ngamtshela yazi professor igazi lami ngathi lale ngitshela ngalo lasuku ngathi zwakele yabo manje awusana shadeni bra wami mesikhuluma iqiniso uyazi ngiyakwazi mina uyena lo zwakele ngimaziyo uyagula mfethu hamba uyesibhedlela angimazi noma wayidawe ungangalo lasuku eyinwaya Mnqobi mfethu ngizohamba ngezibhedlela ngathi yazwakele mfethu ayikho into ebabhlungu njengokuthi mina ngihambe ngiyotshela uprofessor ukuthi asitshelene abantu bakini ukuthi usushonile yazi kwaze kwasho khona uprofessor sahleli naye ngale professor muthi ukhumbula kahle uba utheni kwena insokweni uthe kwena Mnqobi igazi lakho ngathi silala ikutshela ukuthi lento izokwenzeka ngoba kuphela ngisho isikhathi esitheni njengoba sesiza ukuthi ushonile ingani phela yabona kusasa weza la kwakade yabo episode lesayenza mina ngangafuni siyenze uye wayelokho engiphusha ethi asiyenze ngoba efuna imali ngathi mina hayi kulungile asiyenze mina into engizokunika imali yesibhedlela wathi hayi angifuni imali yesibhedlela kuphela ngifuna neyokubheka weza la sayishutha leya episode leya saqeda ngamnika imali yokubhema
Cabanga phela. Yes, ngoba ngiyazi ukuthi uma engabhemile ngeke enzeni. Yeah. Ngamnika imali yokugibela. Ngathi nansi imali yokugibela. Le eyokubhema, le eyokugibela ngamhlukanisa. Nje wangashoda ngalutho. Wangashoda ngalutho. Ngalolu suku lakho lanamuhla ukhavard, unokudla, unemali yokugibela, uneyokubhema. Wabani. Lapha lele khona iqiniso uyalazi. Uyalazi uzwana. Yabona uma engavuka engabatshela bakubo. Futhi uma ukuthi uyobuya ngephupho, ngiyafisa ukuthi abuye ngephupho, abatshela bakubo. Kwangekhona kokuqala ngimela mina mfowethu. Hayi professor ngofakazi wakho. Kwangekhona kokuqala ngimela. Ukufika ngagule phela ezothi nje ahlangana. Kwenye inkathi ngingekho mina. How much more ngikhona ngibona ngawami amehlo mfethu sekukaningi. How much more ngingekho uthi angikho la uzofika angikho la. Ummeli umnikeze imali mfethu. Kodwa ekugcineni wabuye emncwabeni wakhe wena mfethu ungazose wawungafunakala. It was like kungena imeshent, like kungena umuntu odala. Lento engikade ngisho professor. Kungathi kwangena umuntu ade emdayisela idakamizwa mfethu. Lento ongahlangani nawe wena lempi ohlezi uyilwa ukuthi mfethu siphume idakamizweni kube yithini edlala ngethuba. Wena uma nathi ukuthi siphume idakamizweni. Uyithathe leyo episode oyishuthayo fanele ngabe usuhlukene nathi kodwa yazi professor ngisho ngathiwa sifunani mfethu. Mina bahlezi befika la phambi kwami ngize ngisho ngithi yazi ngcono ngabe kuya ngabe ngithi hamba ndoda ngoba imost yabantu abake befike bezohlupha bezofuna imali umuntu osuke evele kwaseqaleni kade elethwe yimina loyo njengoba uzothatha isinqumo sokuthi onenkinga professor akakhulume nami imina ngizobe sengibona ukuthi le nkinga simisa kanjani ngayo kuma ngikutshela mina yona yabo leyo buka abantu abaningi abasafiki la indaba ikobe isikhathi esiningi bacela ukudlala uyazi ukuthi if engatshela mina ukuthi nokuthi ufanele lento ngeke ngikutshele mina into engibona ukuthi iyabheda le yini ivalo zosinawana ngiyazazi mengibona umuntu ushaya izivala ngingeni leyo ngeke ngikutshele ukuthi umuntu ogulayo namanje sazoqhubeka futhi sikwenze lokho umuntu ogulayo so sacrifice umisa esibhedlela oshonayo sosho ukuthi useshonile sambe somngcwaba futhi ngoba umsebenzi wesibili owesithathu sesutholile umsebenzi wethu bekuyi MPTV ukuthi ushuthe usinawana umveze ekhuluma ngestory sakhe yini siqwashise abantu ngezidakamizwa yini ukukhuluma kwami khona umuntu esimgwemayo ayilo sesikoleni okephi nakephi professor ozobona ukuthi yazi lendlela eyahanjwa umnqobi ile ngikuyona nami yabo mhlawumbe noma umzali usheshe ubamba ukuthi yazi into ekhulunywa umnqobi ile nto eyenziwe sibonelo la endlini angimgwema usibonelo ukuthi aqhubeke enze ukuthi okanye athi ngimnciphisele ngasemalini yabo ngikhale futhi esikhathini samanje professor yazi ngeke ngithi ngihleli ngale ngibona ingane encane professor ephaketheni eshethini mhlawumbe 100 rand noma 50 rand ngisho ngithi mfethu yabo abazali abakwazi ukukhipha lezi imali abazali ingane mfethu professor uthi uncane ukubonayo ukuthi lokhu kuna 6-7 ukubona kuphiwa 20 rand ngisho ngisayibo ngitsheleke lo ono 2021 20 rand asayisebenza indaba yawo ukhuluma indaba zo 150 200 esikoleni lo muntu uyoyenzani professor lo mali lo muntu mfethu angisho ukuthi umzali angayiphi ingane yakhe imali kodwa nawe calculator ongcono umnika imali yesonto lonke ayihenge yena yabo leyo mhlawumbe ukuthi umnikeza u20 rand professor njalo ngosuku for 5 days 100 rand umnika 100 rand ngomsombuluko ayisebenze yena meyidla yonke ngomsombuluko okwakhe uzobona ukuthi lene uzofunda ukuthi sibekelwa ngaphansi kodwa methi anginayo imali silahlekile uphinde ukhipha omunye u100 uyamnika yalowo muntu lo professor mengathi useqalile ungena esidakamizweni lowo muntu kufanele ukuthi unakho konke mayithola le mali njalo ngosuku lowo muntu uyayingqongqela one time yabo leyo nto iyona futhi into ezimbangela leyo professor yabo lento yemali imali njengoba kwakuthiwa mfethu impande yesono khampela impande yesono imali professor iyona ukhiye mfethu ngoba manje kwayona le mali abayinikwayo umuntu like awuphuma udlile ekseni aphinda nikwe imali eyani mali abe at least indaba yama lunch box ayi right yona ayi right ethi nayi letha siphila kuyona ke professor mina professor ungatsuka isimanga mina esikoleni mina bengiphatha isinkwa ngiphathe no 3 rand ukugibela ibhasi bi 150 ngalesa sikhathi ngisuka kaMashu ngePhoenix professor
noma ngikudlile lo 150 lo ukubuya Yeah. ngisuke ePhoenix ngeenyawo ngibuye ngize kaMasha ngitshele manje bakuphatha u100 or 50 rand kukhona umancika uMatashi hayi ngoba akuyona ungakuphela professors okay yona ijumpile indaba yayo ibona wonke umuntu Ayi intashi yababulala abahlezi bangifonela. itashi professor naye nencika la isebenze rafu okwe ungekho basejumpile kwaziwa ngisho ingane encane kodwa nazi ezinye idakamizwa hayi ukuthi fanele uzungcole ubusinawana ukuze ubonakala ukuthi useyidakamizweni hayi zona lezo matashi laba iyona ekwenza ukuthi ube cleaniyeke napa nothiki mengithi ngiyathola professor lethiki lephenywa manje kuthiwa kusayona ithiki ingakho abantu abaningi behlanya kanje ngathi hayibo fethazi uqinisele cabanga isu10 rand professor 10 rand ithiki amaphara ke njengoba eshona kanje futhi amanye athathe unga professor nethiki 20 rand unga 10 rand sho nje 30 rand ucovered uthathe unga uthathe ithiki faka emanzini la isivalweni uthi cowa amanzi goqoze lento udonse ngomjove ushe emthambeni professor hey ayibole obhomi ikhandwe lapho cabanga professor mina ngathini yabo ithiki professor ngipemile ifika safike bo 50 rand ifika 30 rand encane ithiki ngalesa sikhathi lisane safika abantu abaningi babethi ngizohlanya ngobani ngangihlala mina nomuntu oyidayisayo ithiki sizwana kanje professor which means njalo lo muntu mayigoqa noma sifikile istaff sethiki sizotestwe mina professor nje kancane kancane unginikeza ithiki kwakuze kusho kwayena ethi mnqobo uzohlanya uhlanyiswe ithiki ngimtshela uthi ithiki mfethu ayifuni ube nomona wayo ayifuni uyibheme wedwa yabo ufanele uyifake lanto nibhemisane yabo ungabi nomona wayo moba nomona wayo izokuhlanyisa ethikini professor ngingathini ithiki ine lento angazi ngayichaza kanjani inento engazuthi inqumele kuyona professor ithiki inento engazuthi inqumele kuyona yabo ngenkathi uyifaka kwi glass pipe yakhona Yeah. uyayishisa ngithi ngelight yabo ngenkathi uyishisa ngelight njengoba i-crystal ayisento e-crystal into njenge windscreen yemoto mayiphihlekile yabo njengoba uyishisa izometha lento igcina isiyamanzi ngenkathi ishishunqa intuthu lento engishoyo enginqumela iyaphuma ngaleyo nkathi ngoba lentuthu esuka ishunqa ayifuni ukuthi uyidonse ifuna uyifuthe iphume lentuthu iyaphuma lento enginqumela engishoyo into engathi upoison kuyona professor efuna uyikhiphe kuqala manje ke njengoba beyibhema ngalendlela engayona beyijova nawe professor ngokubuka kwakho moyijova uzoveda uyifaka emanzini lento upoison onginqumela iphuma nini ngoba uyishisi phela ayithi uvela uyifaka emanzini uyigoqoze iba amanzi yonke ayisaphumanga ngithi lento onginqumela yabo ngenkathi ujova professor lento onginqumela ilibele yanda kuwena emzimbeni iyona legcina umuntu eyenza ukuthi egcine sehlanye ikhanda ilokunqumela sekuningi kuyena mothi kunaka abantu bethiki isikhathi esiningi ukevele eqhamuke ethi ujahwa abantu awubapha abantu abakujahayo ngeke ubabone wena mina ngibazi abangasekhaya bonke abantu ababhema ithiki banaleso story leso yini ilokunqumela engikushoyo Azakhelwe kwafika la ethi ufunwa abantu. ngiyakhombula ungitshela Wezwa le police station nyama. ngelinye ilanga wayalala la yelo ngametro ngidlula ebhala iphepha mhlawumbe saze-10 lezayinamba ethi mnqobi inamba kamali ngiyacela ngicela ungisize ngicela unginikeze lo professor leli phepha mengithi ngiyayibuka le zinamba lezi ezinye zu9 ezinye zu11 yabo Umsangano. ayikho u10 professor zo ezinye zu7 Umsangano. lento ngizoyinika uprofessor ngithini udlala ngami lo ngivele ngithathe lento le ngithi ngizomnika uprofessor i5/10 ngihambe la fike ngayilahla leyo number yakhe le yini ngobani ngangazi ukuthi ubhekene nani ilento yethiki ubona abantu abakujahayo mesithi bapha abantu abakujahayo uthi asibazi thina abantu bangakini wena ubazi Kodwa Wayishawa mfethu ileyo. uzakhele waba yiqhawe mfethu ngokuthi
ngamthatha ngamusa esibhedlela wafika wahlala ngempela. Ileyo nto nami professor engithi namanje zwakele la ukhona mfethu, I'm proud of you. Wayimele into yakho. Izeneze ngasekho emhlabeni professor kodwa yabo lwana wayisangabuya ngisho ethi professor ngibuye esibhedlela mfethu angidlile okanye angibhemile ngiyazi umcebiso owomnika something. Kunalo ufike esibhedlela mekwamshiya afike eqe. Asisebenzi indaba yakhe. Yabo zwakele I'm proud la akho. Yeah, mina kodwa bengisho uzakhele waye esibhedlela phela ufika wazowasinda wabuya. Yize buyele emgaqweni. Oh uzakhele na uzwakele naye angithiwa esibhedlela naye ushonele khona esibhedlela ya ingakho uthi wayase kulate ileyo nto futhi yamshaya wayesegule kakhulu yabo nje kusawa ngalolu suku lela ngimtshele ngalo mhlawumbe ngabe usakhona namhlanje kodwa kwenzekile professor yeki akusekho ukubuyela emuva kodwa nje mfethu ngoba nawe lento uyayibhema usho kusuke kwenza njani mhlawumbe wena awukaze wabanjwa ukugula yini nesukuyenza ukuthi manje ubone ngathi mawuhamba esibhedlela uzobuyisa iqediwe wonke angazi ke lento ididaphi professor ngoba mfethu uzoya esibhedlela befike bekutreat esibhedlela sine cathedral professor yabo icathedral esibhedlela bamanathi sinawana yabo the clinic mfethu is for the homeless professor mawufika lapha professor usinawana mekukhona umuntu ohlala endlini abam-athendayo professor bambuyisele eceleni lowo muntu benake wena usinawana ngoba eyethu ama-homeless mothi ukhumbula kahle professor khumbula ngigwaziwe la ngifika la kweni ekuseni ngalolo suku ngaya khona ecathedral ngafica kugcwele kodwa ngothi mina kuphela engangiyi-homeless professor bababuyisele eceleni bonke labantu ungaqashelwe imoto ngabhandishwa ngathathwa ngayiswe e-Eddington yes njoba ngase ngibuya sengi-right nginganayo lutho angazi ubone ukuthi usinawane kuzokwenzakalani mengahlali bese sibhedlela ayibo mfethu ngivele ngingazi mina kodwa mina yabo iqiniso yabo esibhedlela professor ufuna ufike usho nakhona ukuthi mina ngihlala emgaqweni ekuhlaleni kwami emgaqweni ngiyabhema ama-drugs and futhi wesiphathi ngiyajova ngalokho ngicela ningisize ngishayiwe mina emlazi professor ngafike ngakusho mina lokho esibhedlela uqetshuliwe nawe bangifake idrip professor idrip enento kwimanje ngiyikhohlwa le nto kwakuthiwa i-codeine abayifaka kuyona professor ngalala same time yabo ukulala kwami ngangazi ukuthi mengilale namhlanje ngalala kusasa ngalala u3 days iyadraineka ngithi ungavele kwisystem yami warost uzogcine ungasana ndawo yabo leyo kuzobe sengimini solution ukuthi ngenza njani ngise ngibatshele mina umuntu ogulayo ngithi mfethu mawufika esibhedlela ufike usho ukuthi uhlala emgaqweni ubhema ukuthi nokuthi ukubhema kanje uyabacela bekusize nanoma imuphi udokotela okanye unesi professor mawungafika ukhulume naye lawo mazwi ngabe isilwane noma usathane womuntu loyo professor ongeke ekathende if uzomcela uthi ngicela ungisize ngisenkingeni ngeke ngakunaki lo muntu professor abafethu babalekela lokho ahamba ecashe idlekeni egcineni ashike idleke abuye eze la professor bayazi ukuthi inkinga bafika sebephelile bayazi engasawazi ukubalance esehambe ebalance ngeindongo ngo9 bayazi ukuthi sure uprofessor nomnqobo bami lapha eminyango sozwela oba sabantu mfethu yabo professor abantu abaningi mfethu ongazi ngiyamtshela namhlanje professor yabo umsebenzi esimelana nawo mihla namalanga thina sesiyaphambana nomsebenzi uprofessor aye ivision yakhe eyayikuwona sisenze eminye imisebenzi ngoba lezi ngane zabo seyibeletha maseyigula la ngoba umuntu umeyigula professor uza la kuthini esexoshiwe edlekeni uhleze esho uprofessor simnqobi umuntu engeke ngasebenza naye angisoze ngambuka egula ngofakazi mina walokho professor bahlezi befika phambi kwami ubanaki uyeke ngisho umsebenzi mfethu lo okuyiwona ivision yakho eyayikuwona uyeke lo msebenzi unake yena lo muntu osuke egula ulambile professor ukhalela la ofuna ukuya esibhedlela ukhalela la ofuna ukuya kubo professor uza la ekugcineni uprofessor is a non-profit organization le mali uyithatha uyazi ukuthi ngathola isimanga uyakhumbula ukuthi uMathini ukuthi wayefika lapha athatha imali ethi uma wakho uyagula angazi noma ethi usentabeni hospital
sihambe sibe simthengele izinto espa kuthiwa wayengafiki nazo khona wayeyaphi wayehambe wayedlela idayisela wayinyanya into ongayazi usisi wakhe bangemhlophe Professor Fitz yabo imphatha kabuhlungu lento ngoba Westpart Fitz we-NPO Fitz non-profit organization mina ngufakazi Professor uhlala nami usuku lonke Fitz awusebenzi mebicabanga Fitz le mali Fitz unika abafethu ukuthi behambe beyodla abanye beyisibhedlela omunye uyakuba ngoba omunye ufuna ukubhema nje omunye ufuna ukubhema uphele 2 days ahlangana ayiqambela amangese kuwanje kanti ikhishwe lo mali nje uprofessor ayemele uyithatha singaxhaswa umuntu uprofessor CMPTV ekugcineni so professor uclaima ngamaphara yazi ngisafisa ukwazi professor ukuthi yikephi la ongifihlela khona kwayi mina ayeke futhi ngisondelene nawe kanje la uvumeleke khona wena wedwa ukuthi ufike uclaim khona ngathi mina mewukhona indawo okwazi ukuclaima ngephara why futhi iphara ngatsheli elinye noma tshele litshela uma wale lelinye iphara behambe beyoclaima ikephi la kuvumeleke khona umcebisi kuphela khona la afike eclaim khona ngamaphara linani iphara mfethu alingakaze lashayiswa imoto professor ngakaze lenzeka lutho kodwa kuyaclainywa ngalo yancwa mhlawumbe ekhuluma umuntu owashayiswa imoto ethi uprofessor wake wangizama ukungifaka ko road accident fund professor wangithatha wangihambisa abameli manje sengiyambona usehamba ngemoto manje usiyangizima yazi umuntu mfethu ongakhuluma lolo limi uprofessor singake sisole nasithi hayi bengethuka abantu ngeke khona inkinga ekhona usinawona ukhala kanje bafezi ngashayiswa imoto mina uprofessor ngithatha ngisa kwabameli sihamba indawo ezithile naye sihamba amaclinic amapolice sihamba amapolice stage ekugcineni usengishiya kanjalo unemoto namhlanje imali enganga uyithatha akekho kwenzekena kanjalo akekho kuhambe naye iminyango neminyango yazi wathini umfundisi wase Jerusalem wathi lezi ingane zami ziyakhuluma amaphara ayakhuluma amaphara wathi professor kunzima ukusebenza nalabantu ngoba bayakhuluma wathi bake bekhuluma into ongazi bayithathe phengeke beyikhambi bekhona wathi ziyakhuluma lezi ngane odokotela onesi amaphoyisa konke wathi inzima indaba yokusebenza nalabantu ngabe ngisamtshela ukuthi mina labantu bake bethi ngiclaima ngabe imali bese ngiyibuza ukuthi mayikuthi ngiclaima ngabe imali amaphara ithanda kanje imali ngaba waclaimani ngani wodwa noma akuthe ukuthi mhlawumbe wena usinawana okwazi ukuthi ufinyelele lapho utshela uma walelenye iphara professor nihambe naye fike uboyena oclaimali ikephi la ngena khona wena wedwa professor kwayikhona ke lapho ke ngabe baclaimisa abantu abangakanani mfethu mebe inkampani enjani levumele wena kuphela professor nanokuthi yabona abanye babaleka bebaleke athi mayesehlangana nami ethe mfowethu sengichazelwe ngalento yakho and ngiyafuna ukuthi nami ngibe ingcanyayo because ekugcineni bafo umuntu mayeseshonile even umndeni usuku ungazi uzomthathaphi usuku ungazi imndeni yasaba ungena ezidlekeni lezithi mina ngingena kuzona uma thi nje wathola le ezantsi embili ulona professor uba le ntombazane la ineqhubu la umbali yakhumbula sagqiqani ngize ngihamba nge-Albert Park kulo kwi-security lakhona ngiyofuna ukuthi wayethathwa imaphi amaphoyisa eshone nini kungasaziwa uba kambe umuntu khona nomunye washonela ngaleyo nakho lofana lo esamphambanisa professor u0 na information ayihamba iyofunwa yimina mase bengasayitholi professor ingane zabo babuya bezokhala la kuthina mfethu sikwenze lokho simfunele simtholele ingane yakhe kodwa mothi uyabuka ekugcineni ivision yakho yangekho based on lowo msebenzi osukuthi uwenziwa ngalowo suku wena wawulwa nokuthi kuphela imali makulokhu wawulwa nokuthi professor kuqwashiswe abantu emphakathini iseyikoleni ngezidakamizwa kodwa angazi sengazi ngisho amakhaza kahulumeni asefinisi cabanga bo into nje engangazi ukuthi ngabe ngihlanganiswa ngamakhaza kodwa usiyakwazi ngibuya khona manje hamba ngize ngibuye khona hayi bo uye khona ngiyokutshela asefinisi asuka lapha kugame avalwa lawo kugele mina ngazi lawa la kugele iwona lawo angithi sase sihamba siya khona siyofunisa khona nganikwa inamba umuntu operator khona lokho efinisi siyazana nje sazana efonini kodwa akaze sibonane ngeziqu zamehlo boya ngekho emsebenzini ngalelo la
manje uyayibona ukuthi lento manje kwanabo laba abayizilima abangafuni ukuzala ngoba ekugcineni umuntu uma eseshonile yazi kuye kufonelwe mina ngisho ngomuntu engazi ngisebenze na ngimbuze mina ngeke ngasebenza nalowo muntu lo ubani amagama akhe ngizama ukusesha la njengalo wade funa ubani uLucky bani uLucky Mkhize Thompson Lucky Thompson uLucky lo ngimbonile mina professor uthe nje ahlangana nalezo yibongo yena uthi akahlangana uyabona ukuthi ngenza ukuthi lo mama ufuna ingane eseyashona kodwa ngoba lo Lucky esho njalo professor lokho ngikusho phambi kwakho angimile ngizoqhubeka ngimfune lo Lucky lo mengimthola futhi ngizomthatha ngimlethe lapho wena angingakona umsebenzi wethu professor kodwa ufuna bayasona ukhumbule ekhaya ngizowenza lo msebenzi ngoba kahle kahle shuthi vele iMPTV mfethu awubonanga wena professor lokho ukuthi yayidalelwe ukuthi iphinde ibe ukhumbule ekhaya futhi hayi ukhumbule ekhaya mfethu iyiwona manje awuxoxela abantu kwawulimelela kwenze njani ngoba phela ngeke bengasifuni isigeme phela labantu laba abakhandwe ngeyigeme nabo usho ke professor ngoba manje ngilimele phela kahle kahle yonke indawo la ngikwaze khona izingifika la kwena la sisibanga ifoni nje nelinye iphara la ngaphezulu kanjani ithatha ifoni phela professor ethu yabo ngingathi khona lento ekusuqalapha yini uqalapha uma ungachazela umuntu nje usekhaya uyazi professor ngeke ngalikhuluma mina igama ngingalichaza ungalilandeli qalapha kahle lento ihambisana ne-recycling ya ngoba sekukhona lento ekuthiwa recycling manje ihlanganisa oma-cardboards omakani iy'gubhu ze-drink iplastiki yonke leyo nto ekugcineni sithola imali ngayo leyo nto sengathini isikhathi esiningi sethu abafethu sincamela ukwenza lokho kunokuthi wenze icala imali eqondile leyo professor kunemali yecala lokho kokuqalapha ku-showcase ngizoyithola imali ukuthi ngithole lento engiyifunayo kunokuthi uphume uthi uyobamba inkunzi usangabuya usangangabuya kodwa mokalapha is for sure uzobuya professor shuthi okay uqalapha ke ngathini endaweni ngigcina usuzazi ukuthi imqomo iphuma ngolesingaki la imqomo iphuma ngolesingaki la lo umuntu ongikwaza la professor umuntu engangiphanda naye endaweni eyodwa siyaphanda la emqomeni shuthi ngithola ifoni mengiyi-ona le foni ivitani i-one professor yabo nami ngokuthini ngithatha ngothi umuntu esiphanda naye ngangayitshela ukuthi engenza ngale ndlela le enza ngayo umuntu wavele wathi ufuna ukuyibuka professor ngothi ubra wami engalapha naye nami izinto zakhe nginakho ukuyibuka ngimnike yabo ukuhamba isikhathi sekufanele ngabe phela useqedile ukuyibuka uyangibuyisela nge-arosta angazi lisa spirit somoya omubi professor wasithathaphi wafuna ukungidlela ifoni yami professor yabo ingakho ngaze ngakwazeka professor kobani into engazi kahle ukuthi eyami professor ngiyayilwela leyo into ongangiphucayo nami professor mhlawumbe into engiyintshontshile ngoba ngisuke ngingazi ukuthi umphuca mhlawumbe umnikazi wayo okanye uthunywe umnikazi wayo ngike ngithambe kwinto ekanjalo kodwa into engazi kahle ukuthi eyami le ngiyitholile ngiyayilwela professor leyo professor hayi ukuthi mhlawumbe wangikwaza professor kwaphela kanjalo professor yabo umesa ngikwaza ngawo professor ngoba ngifuna umkhombisa ukuthi ngumfana umesa ngikwaza ngawo ngamphuca wona ngezandla professor professor sengithi ngiyamstripper professor mfethu basibamba bafethu bathi hayi ngiyeke nginqoba sekulimazile ngiyeke bangihlalisa phansi ngisasukuma professor bamanje sengiyeza ukuthi ngilimele lana waba nenhlanhla yazi nginamanje professor ngihlangana naye lafana ngisho ngithi cabanga ngoba ngangiplana ukumbulala futhi ngosuku angilimaza ngalo ngayise nje ngifuna ukuthola la khona ngifike sengithwele izivalo sesitamkoko professor ngifike nje ngishaye ikhanda ngiqede lapho ngiyihambela wabaleka la khona wangalala khona ngazohlangana naye ngithwele icardboards ngingakwazi ukuthi ngililahle phansi lo cardboard ngoba sesiserenki phakathi nabantu yabo babezobona yabo driver babe ngathini bake benishaye professor ukuthi nilwa phakathi nezimoto zabo ngobani yabo lo gudugudu ugcina sendimaza izimoto zabo siphethe nezinto eziyinsimbi la scratch imoto yabo bake benishaye nobabili kamiyeka ngalo la so kanti kumiyeka kwami kwalibele kuthamba
yazi namhlanje ukuthi lo mthida lo siyazwana naye professor owangasekhaya lo fethu lo siyazwana siyakhulumisana naye njengoba kushona uzwakele professor yena lo ade ngibuza kuyena ukuthi uzwakele uphi wathi uzwakele ukubo kanti akazi ngize ngimtshela ukuthi wena uyongcwaba uzwakele asekho siyakhulumisana siyazwana naye kodwa angikhohlwa into angenzayo ngoba wacishwa ngikhiphihla abantu wangikwaza ngomese lokusikisa kwa professor lo mkhulu Mtafula angikwaza ngawo lo Mtafula leyo nto angikhohliwe ukuthi wenzani kumina yabo hayi ngoba mhlawumbe ngangimsaba ukubuyiselela kuyena yini ilukuluku selehle ngisayena lo muntu lo nodlame yabo leyo ngathi hayi ku right kodwa yabo mingathiwa yabo mina mhlawumbe sengiyomlimaza professor sesibanga ishumi okanye into encane encane kuyovele kuvukela ukani ukuthi wena wangigwaza and futhi buka professor ngiyomlimaza ngempela nami ngiyomlimaza ngoba yabo nje kulezi insuku esasanda ngigwaza ngangithi mengithi ngigeza ubuhle kuvele kuthinteke la engisho ngithi plus ngangifaka ibhandishi yeke la ekhanda ngisho ukuthi ayibuka ngilinya zohlama kanjani ngangithi ngifuna umboza ngempela ngesivalo sesidamu kwabaleka futhi uArosto usathane ngempela hayi busathane ingakho nje professor ugcina usuwona kuyena endlini futhi untshontshelwa ngisho umuntu okusiza every day indaba isuke lapho kuArosto ukukhandela idemoni professor elimbi abo mawubhemile professor ingane abashana bakho noma mhlawumbe sisena bazukulu ungabadlalisa professor uzubagibelise ngisho esihlahleni professor mawubhemile kusuno Arosta professor hayi phela ukuthi ingane encane usungasana ndaba nalutho ungayiphusha ngisho kanje ingane uqala ubuka uma wayo uqala ubone ukuthi ulahlile ifuka la Arosta unelenye demon professor yabo mina professor yabo nje ngoba dengisekhaya mina ngathini sengiqala sengibuyela kulento yokubhema professor yabo abashana bami bawu2 professor khona umncane ongakwazi ukukhuluma kodwa osekwazi ukuhamba ngihambe professor ngiyobhema ngibuye kunombhede lo futhwa ekhaya ufuthe sobeke eminyango ngitshese professor yabo siswami mekuthi basele nosiswami omncane lo mdala usemsebenzini noma basele nalo mdala lo mncane usemsebenzini obezesho lo usuke khona ekhaya usisi ukuthi hayi mnqobo ngiyakuvuma yabo ngibhemile professor ngibagijimisa igceke lonke ngibalalise kuloma transi lo ngibashofiza ibhayisekile professor inyawo ibheke phezulu ngibajimisa ngilale boba u2 zwise emthani kodwa yabo ngingabhemile professor ngathi siziyangisense ingane ila ivele ifuna ukuza khona kumina kanti inhliziyo ibhekile phela ingane islim iyajwayela yabo iyajwayela uyazi ukuthi umnqobi mekwangibona mhlawumbe ujwayela ukuthi angithinta ngidlalise ekhaleni ivele ifuna ukwenza leyo nto kumina yeke ukuthi mina ngibhemile ifuna ungithinta ekhaya ngisho ukuthi yazi ukubuya ngizovele ngithathe kuphose lapha yini iArosta hayi kuba kusuke kuyimina umina ngiveza kuvela ngale nkathi ngisuke ngibheme ngayo uArosta uveza yabo lento kufanele ukuthi mawubhemile usuke uwena kodwa iArosta inosathane evedane ewufake kuwena mina bengiyigoba mina abashana bami balala professor khona mina egcekeni mekuthi professor ngiyafika babangesithuthuthu ngoba sisodwa isithuthuthu ngibathatha bobo2 ngibafake isithuthuthu ngenze short ngibabalansisile ngizogijima round indlu professor ngibaroundise bazogoba zobabona sebegenqile bobo2 lapha sebelele ezesho siswami uthi umnqobona wenza ngani leingane zihlupha kanje ngithi hayi labakhuleka khuleka ngami lapho kube uyazi ukuthi ngibhemile engakho ngenza lento engiyenzayo ngisho ukuthi kube uyazi wena mina ngingangimanagela icrash mina if ungangibhemisa yabo ungibhemisa ngakukhatela tseno ingane mina professor zo10 ngidlalise kanye izoxabana kodwa mina ngingabhemile ngalezi ingane angifuni nje eyodwa eduze kwami ngisho sakhona eyami lapho kwayona sifuka la uArosta kodwa unedemoni nje ongalazi professor uqhamuka ngitshela umsebenzi futhi iArosta udodi wena ofezi ayinkinga le usathana uqobo lwakhe futhi abazali enye into kumele beyigade ingane namamuthi mamuthi uyabo nje musahlala nengane ongakayiboni professor useseyidakamizweni mina ngizokufundisa indlela yokumbamba umuntu eseyidakamizweni zinika isikhathi ngayi professor umbuke umnike attention umlalele professor mayikhuluma
ungamzibi umlalele kahle kahle nje focusa kuyena uzombona mase seyidakamizweni munake ekseni umnake emini umnake futhi nantambama mase zolala uzombona lo muntu amamuthi akawafani yabo yasekuseni mesavuka usuke nale arrost unaleli demoni ongangokuthi professor engenza noma yini la endlini professor ongangokuthi professor ngingathatha ifoni yakho into yokuqala leyo engaziyo ukuthi noma ngathiwa kwenzakalani iyona into ozoyibona ngoba isikhathi esiningi ihlezi sisandleni sakho kodwa ngivuke ekseni ngo-arrost professor cela ungiphi 40 rand ngeke imnqoba athi ungicela imali izole mina nginayo 40 rand usho ubuyibhekela le uyaklina mhlambe lapho phuma futhi nala endlini ngisaclean mhlambe ngithatha ifoni yakho ngiphume nayo ngihamba ngidayise ifoni yakho ngibhema njengoba ngihlezi ngisho professor qala ushaya ithi yokuqala ibuye ingqondo ngayishayi flow yoho ngizowenza njani mase kufika leli fuweke lithi hayi ngibamba lishisa mhlawumbe usiyahamba uyafika ntambama kini kodwa yabo nje bethu ekseni umuntu mengakabhemi uyambona nantambama ekseni usuke ehlinele engafuni lutho ngoba imali isuke ingeke kodwa uma ungamnika imali uzohamba uzombona engabuye washo ngisho izitsha professor into angayenzi ecente igceke aqaqe ubhestaziwe woko afake kabusha qonde yonke into ubhemile lento angeke ayenze mengabhemile yabo mawubhemile ila oba khona wena professor kahle kahle uba hyperactive ungenza ngisho wazi kahle ukuthi uwedwa umfana uzalwa nosisi abawu4 professor bawu4 bakhona egcekeni kodwa ubatshele bawu4 uthi unrelax kancane izitsha iwashwe mina namhlanje ubhemile lo kodwa mehleli nje ebhocobele engafune lutho enqina ngisho ukubuka emehlweni usuke nenkinga lo muntu usengabhemile yabo mengisi focusa enganeni yakho mase usisola ukuthi ingene edakamizweni izokwenza njalo ekseni izobe ingayona kodwa mekuyathola indlela yokubhema uzombona masebuye ephuma kwade kuyobhema mawukuthi futhi ufuna ukumtesta munikeze imali la icela mecela 30 rand mningi u30 rand umyeke ahambe ungambuza lo 30 rand uyokwenzani umnike lo 30 rand ehambe nawe uzombona masebuye uzombona ngeke akubuze lutho mhlawumbe into engakubuza yona manje ngingakwenzela ukuthi iyona into mhlawumbe angakubuza yona leyo akwenze futhi lokho ngeke already ngicabanga ukuthi sengupende manje ngeke udongo fanele kupendwe manje uthenge professor upende sasekuseni uyavuka ushawa arrost yamtshela ukuthi akapende sinexabana uyena uthethe ngupenda ngithi uthethe ngupenda ebhemile uthethe ngupenda ekseni siyavuka ukuthi shawa arrost uyamtshela ukuthi akapende sinaqala sinaxabana kodwa mengavuka ekseni professor ethi mhlambe maca ongiphi 30 rand ungambuzi ukuthi ufuna uyokwenzani lo 30 rand kahle kahle uyakukhokhisa ukuthi uzopenda yabo mnike lo 30 rand lo uzobona ngeke abuze lutho masebuya uzobuza ukuthi nje ebrush ubekiphi ayingene indla ipenda ayiqede mhlawumbe acele leyo mali futhi maseqedile ukupenda kodwa mengabhemile umtshela indaba yokupenda nizoxabana upende kodwa kuyena oshila ukuthi uthenge yabo umuntu nje umbona mekwaphuma endlini professor wahamba uzobuye esewuyena ayeke izobe sele ingane leyo izalayo lo sathane wale arrost usuke sewukhiphile ngaleyo nkathi ngobe bakhona nabasabhema ihunga ngensango mhlambe kwabantu abawu100 professor abawu2 abenza leyo uyabona ukuthi manje sekungenzeka ukuthi libreakeke ichain lokungena ehungeni ngabantu abebengena ngensango yazi washe abantu isiyajova ade ngianalyze lento ngihleli yazi ngiyavuma kodwa njengoba ngivuma isiyafika emqondweni wami fast lento ukuthi uthini kahle kahle uqinisele yazi ngiyayibona lento oyishoyo akusalula manje ukungena ngensango ngobani liyanto ngathini ayisahambisani nensango kahle kahle professor ihunge sikhona manje akusayona leyahunga leyasiqalene bihambisana nensango ayisabhenywa ngensango manje which means ofuna ukungena professor uyisithipha okanye useyongena manje umuntu ebona uyongena ngoba ethanda professor kahlahle uyongena ehlosile ukuthi mina indlela yami kahlahle yile ngifuna ukuyohlala emgaqweni ngibe yiphara ngifuna
ukuxabana nomndeni wami nabo bonke abantu abangithandayo into umuntu oyongena uyobe eplanini kahle kahle iyona goal yakhe leyo ongenayo manje professor ngoba lo yamnyango thina sasingena ngawo wokusukela kugwayi uye ensangweni ugcina usufinyelela kwiwunga ayisahambisani nensango kahle kahle professor manje angeke usasho manje ukuthi ngingene ngokuthi usibanibane wangifakela insango njengobuzwa wafisa abaningi ethi ngangijwayela ukuthumela usibanibane insango angishukele kade usebheme iwunga wangifakela iwunga insango yayishuko mina ngangasayizwa ngale ukubezwa wafisa abaningi banokusho kanjalo yabo manje obingasahambisani nensango awusashukelwa manje yabo ifika yona iwunga manje uyibhema nayi professor uyayibona ukwazi ukubhemana usuwazi kahle kahle qinisile emcebise lento eyishoyo ade ngi-analyze ngiyibuka ukuthi yazi indlela esibhenya ngayo iyajovwa ukuchase abaningi abangenayo bengangena ngala i-chasing ngobani yabo leyo kujova inenaliti phakathi inaliti ibuhlungu professor ayana uthi nje vele usuku ugagamela ngeke uvele usuku yabo ngingangena ngala ngase-chasing ku-chasewane ama-capsule le iwunga le yasekuqaleni ebigigayo ayibhenywa ngensango ubukwazi ukuyi-chase ubukwazi ukuyibhema emjoveni ubukwazi ukuthi uyibheme nensango futhi ubukwazi ukuyibhema le ndlela zontathu kodwa manje leya manje ejovwayo ayibhemeki ngefoil le bhenywa ngefoil professor ayingeni nayo ngala emjoveni ayithabo ukuthi manje sekumkanjani futhi maningi amathuba ukuthi i-chain leli libreakeke ngoba yabo le esibhema ngefoil ithini moyifaka emanzini ayidilutheki ayifuni ukwamukela amanzi ivele libe lihleli la phezulu emanzini professor ungaze uzuyikhe ngento uyikhiphe emanzini powder kodwa ayifuni ungena emanzini ngaze usenolwembi vele ihlale la ngaphezulu emanzini yabo mawuthatha le ejovwayo uyifaka kwefoil uyishisa professor vele kube ngazi usangazi ubhema iphilisi noma yini iyasha yona kwifoil kodwa ukuftwayo awuwona luya ufana naleyo okwazi ukungena ngayo uyibheme ngensango yona eyamukela yonke into yabo manje usungabhema ukuthi mawubheme ubhema ukuthi ngibhema ama-capsule awukwazi ukumixa professor ushaye umjovo uphinde yabo uyibheme ngefoil ngoba ayingenelani le bhenywa ngefoil ayingene emjoveni le yasemjoveni ayizi ngala kwifoil which means 100% qinisile lento ishoyo ukuthi i-chain ingabreakeka manje nami seyona nto mfethu nje sengiyithandazela ukuthi hey okungenani le generation vele silimeleke ilimele kodwa yazi mfethu yabo uyangibuza lo mbuzo ngiyavuma nje mfethu yazi lento isiyangibuyela kancane kancane ukuthi yazi uqinisile professor hayi phela mina ngi-genius ame-genius njengoba uhlezi usho ukuthi akuvitanga ukuthi uprofessor lo ngoba nakho mhlawumbe indlela engangihleli ngayo ukuyimbeleko ukuthi sukele ekuzalweni ukuthi uprof babekubona hayi uyena ngampela yonke into analyze mfethu shona nje usuke uhleli ucabanga ukuthi ngiyakulunguza la embobeni ngiyabona ukuthi ngiyakuphazamisa uyacabanga into ejule kanje into engacabanga ngisho uyena umuntu okuyona inkinga yazi sidakamisa ayicabangi leyo ukuthi yazi manje sengingayeki iwonga manje ngoba indlela zokuyibhema ayisahambisani amathuba semimani yazi kwathina lo mcabanga ukuthi uzofike lo wena professor kodwa manje professor hayi qhubeka mfethu uyibambe ngale ndlela oyibambe ngayo professor one day yophenduka le vision le yovela vele into owawivisionizeile ukuthi hayi ilo sithemba lokho ukuthi nabantu ngelinye ilanga mhlawumbe bayosukuma nabo befisa ukufaka isandla ngoba sinabantu abangaphezu kwa-100,000 kodwa mfethu abantu abajoyina i-membership mhlawumbe manje bawu-150 awucabanga ku-100,000 at least angcothwa no-10,000 wabantu 10,000 at least ngabe yiningi izinto esesiyilungisile ukuhambela iy'kole kakhulu kungikhathazayo ngakubona ukuhambela iy'kole ukuthi ku-effective kangakanani and iy'ngane ziyajabula mfethu uma sifikile mfethu fikiwe ya so nje kungakhanda izinto ezintsha emakhanda azo
into ezokhulunywa inomqondo yabo le ngeke yaza isasuke kumina lento athungibuza yona Ye-chain. Ngiyalibona leli chain phela ngiyi-analyze mina kahle ngifuna ukuyiqeda le uyayiqhathanisa lezi ibalo kahle yabo ukuthi ngempela ungabuya ngena manje ngabuya sangana ungangena kanjani because iqala bebengena ngensana ilona ozaziyo ukuthi vele kahle yiphari lo ozelwe yiphari ongena manje ongena manje professor lozalwe yiphari ngisho uma wakhe nombaba wakhe akwamukele lokho zayi nje vele nganami yiphari ngoba ngeke usuke uqale usuke nje ngokuchase uvela usuke nje udonse foil uthele lapha noma uvela usuke amanzi nenaliti professor wazi ngani ukuthi ijovu wapi ukusuka ngekhaya nje ngeke usuke ngekhaya uyabona oqala nje wazi ngani ijovu wapi qala nje lapha ijovu wapi yabo ngeke uvela usuku urisk nje wenza leyo nto ngempela ngabe uyabhayiza ongangena in 10 years 15 years to come i-chain izobe libreakekile osinawana abaningi bazobe bephumile idakamizweni abaningi bazobe beshonile abaningi bazobe begugile nathi into manje izolimaza ingane incika because incika manje kuthiwa bagcina bashawa uhlangu i-stroke uhlangothi ngoba manje uthi ba overdose lamaphilisi la yabo ngathi professor umuthi womkhuhlane umuntu nomuntu ekuzalweni kwakhe mina ngiyengikholela ukuthi khona lento ekuthiwa ukuhlakanipha kwakho ungafundiswa ngomuntu nje ngokuzalwa ngokutesta ingqondo yakho ukuthi ihlakaniphile yini kunento mina engayibuzayo na professor uthi laba babhema itashi labo itashi njengoba iwupowder ibhenywa ngestraw uyidonse ingene ekhaleni njengoba iwupowder for sure la kuwena ekhaleni kumanzi lento njengoba iwupowder omhlophe libele ingena la ekhaleni ihlangana nalokumanzi ugcina kuyini ugcina kuyinto elike ubomvu sort of yabo ehleli la ekhaleni lento moyibhema njalo everyday professor asene mhlawumbe ayikisho kanye ngosuku yabo ukuthi lo powder lo libele ungena ugcina usukhozani la kuwena kule parts le yomzimba kuwena angithi uyabona kunamanye ama celebrate anokushona makuficala athi ane brain cancer yabo umuntu one brain cancer usuke kancane manje ukuthi ubengabhema intasha omunye uthi wayesethi mayefinya vela afinya igazi angazi ukuthi yenza monakalo omunye yabo leyo nto nje into engiyibuze yona ngokusebenzisa ingqondo yami ngathi mengiyibuka lento itasha ngibhema ngazi ngayibhema ngisho uyibhema professor kodwa into etheme ngiyibuka lento yayihlanganele i-answer emqondweni wami kuthe yazi lento kugcina sekukhandeke lento le emhlophe emanzi la kuwena ekuhambeni kwesikhathi ngoba ayikho enye into agcina umuntu eseyicabanga nayo injengayo nayo iwunga phela iyamcontrol umuntu yabo nje omunye mfethu uthi lo muntu mfethu ingcono ngoba yona ayina arrest kodwa mawuke waphatha imali iwona nje uarresta loyo uma waphatha imali phela iyakuthu iwunga ukuthi iwunga nje mfethu iyakrufa iwunga ukuthi kahle ikhombile yona u7 phe kwakho ile ingakhi jabe ayikhombe ntasho kodwa uma waphatha imali definitely sure uyacabanga uyakuyo uyacabanga yabo nje lento leyidakamizwa zakhona professor kahle vele kwakuhlosa ukuzobulalwa intsha yeSouth Africa ngoba futhi motho uyabuka bayashona bafisa abanganganami nje yabona nje ala idlekeni professor day and night ukancane mengithi nje ngitheshwe ngala ngiyibhekela abantu ungafici imoto leyo MLM yasemoshwali ukancane emnqobi yazi mfethu angithi uyabona ukuthi nginokuposta abantu abashonayo la eyazi ukuthi kunendoda yangicasula mfowethu njalo mangiphosta umuntu oshonile kanti babulawa yini mabebuya kwishow yakho babulawa yini mabebuya kwishow yami yashita lo muntu nomsangana abashona labantu lapha kuyukuthi mina ngireport laba esisebenze nabo ufunani professor ufuna uthula ungareport angazi mina noma usho ukuthi babulawa mothula ungareport professor lo muntu kuyo after mhlawumbe 15 years afike ngephupho kubo lo muntu noma okanye aphambanisa izinto kubo ngokuthi phela akancwatshwanga kubo aqale ephambanisela osisibabo osisibakhe esikoleni mhlawumbe bayafela
okanye abanye bajaha amadoda ngalana nje kodwa egcekeni kubo kwenzeke into engasizi ngokuthini abamngcwabanga abantu bakubo yazi inkulu kanjani indima oyidlala professor ukuthi ureport ukuthi uSibanibani useshonile bemlanda abantu bakubo behambe bomngcwaba ingcwatshe professor ukukhuleka mfethu yabona nomndeni mfethu uyabhodla mfethu mawazi professor megcekile mfethu angathi ungakuthi imnqobo asimfonele ukhulume naye ngizomtshela into ekuyiyona mhlambe kabi ngizomenza understand no kudinga wena mnqobi mhla saba namandla right kuyomela umuntu uyabona nje maye comment ukusangana ekecingwe tholwe eke sithi ukuxoxa naye nje isiZulu uxoxe naye ngesizulu asikhulume naye le language la akayikhulumayo yena uyena obuya azobhala ku social media into eqondile ngoba kahle kunokudelela mfowethu okukhona ubona athi abantu abaningi bayadinga ukuthi kusondelwe eduze kwabo yabona into okukhulunywa einkundleni zokuxhumana igcina yenza manje wonke umuntu manje unelungelo nje lokukhuluma noma imuphi ubhuti ngoba usuke eyivalele endlini kubo ekhuluma nefoni azoveleke ngithola sometimes mfethu ubona umuntu uqeda amandla thina ezizama ukusiza mfethu lo muntu mawuthi angena kwi-profile yakhe ka-Facebook ufica ukuthi uposte unengane kodwa akawubona umsebenzi we-MPTV kanjani mfethu uzela iy'ngane zamanje engabambeki kuneyidakamizwanga because MPTV wanifundisa ngendaba yokuthi ingane yakho ungayigada kanjani ukuyilekelela azibe sithi useyidakamizweni professor yabo umuntu ayisho njalo useyidakamizweni le ndoda le mfethu ngiyafisa nje futhi ukuthi useyidakamizweni le ndoda mangakwazi ukuthi ngisondele nje eduze kwayo izinsizwa sifike sikhulume nayo nje sikhulume naye ucishwa amakhamera kukhulunywe naye bese kuthiwa awukhulume awuye kuyiwole yakho uyokhuluma into umphakathi ukuthi uPaul uthini manje ngoba sesixoxileke nawo ngoba phela mfethu lento futhi silima kuphela singaboni ukuthi izosiza umphakathi isilima kuphela wesima unengane ukuke nje lento icabangayo yokubreaka religion professor yabo mengathiwa mfethu abantu laba kakhulukazi abayilandelayo iMPTV nami side lami ngiyazi obukelayo kanye ongilalele ngiyacela afake leso sandla yabo lento oyicabangayo professor ukubreaka religion leli ongasiza ngakho ngicela usize ngakho ngiyayibona mina lento iyakephi kahle kahle lecatsha ngoprofessor but yazi into enkulu abantu abangayazi mfowethu i-membership yabona thina mangathola abantu abawu-100,000 bayanikela ngalama 20 rand thina singakhanda i-rehab sibe ne-security yecompany edila ngqo nendaba eyidakamizwa ngo-20 rand 20 rand wakho ongakhishwa yiwayimina professor inami that is why ngenza u20 rand ngoba ngangithi imali engakhishwa ngisho na umuntu ohola imali yesibonelelo sikahulumeni angifunanga ukuthi kube imali enkulu ngoba kwakuzoba ngathi manje kukhetheleka abathini ngifuna wonke umuntu adlala irole yakhe kulento le adlala indima yakhe kulento le u20 rand kubuya lo 20 rand bese uzokwenza umehluko omkhulu uyosave ngisho ingane yakhe cabanga engasave ingane yakhe into ingakafiki kuyo ungafuni usukhipha u50,000 we-rehab ngoba usufuna ukumisa rehab ekubeni ubungakhipha u20 rand kumgwema manje ukuthi angaweli lapha yangisho u20 rand wayikhishelo wayimina professor mina ngikukhipha u20 rand ngoba ngiyabona ukuthi kahle ubhekile no mfethu but ngelinye ilanga asethemba ukuthi abantu yabona njoba sesikhuluma nakanje sisifana igama leli lithi siyacela ngekho kahle ophuqiwe okanye ofoswayo professor nje sayilama umnqobi ngiyacela ngiyayibona mina lento professor ufuna iyephi usuzuziyayiwahlaza ukuthi kahle ufuna i-rehab ngo-20 rand kakhulu ngifuna nama-forces mfethu anamandla mfethu akuma sikhuluma nje nge-MPTV One Security Company ama-forces makhulunywa bakhulunywa mfethu ngesivunguvungu ngesishingishane ngifuna isishingishane yonke into esebenza khona professor ifola under weMPTV security ngifuna ukukhanda isishingishane mfethu kodwa manje abantu mfethu uyazi ukhuluma izinto ongafuni ukuyikhuluma mfethu abantu begcine bekwazi ubekuhijack mfethu bebothela umuntu uzosidalela inkinga kusasa avele senze kanje qinisele ngifuna ukukhanda isivunguvungu isishingishane kodwa amandla akubantu mina ngeke ngikwazi ukukhanda isishingishane ngengedwa mfethu ukukhumbuza abantu umfoka bani lo sesivala mfethu isidla amaningi esakeni ngoba ngisho professor bethu ukuthi yabo ukukhuluma mfethu ngaxoxela ngisho usuku lonke mfethu igama ngomnqobo ngwakagomede
ngihlala kaMashu. Yeah. Hayi emakhaya kukaMaphumulo professor. No, igama lami mina nguprofessor ngoMkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini langamandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho siyasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sisuka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi sibhula umlilo lapho ungakafiki khona uma ungowesifazane ungena ezidakamizweni definitely sure mina ngiyabheja ngeke ungadayisi ngomzimba iyona nto kuphela esuka iseduze nemali uma umuntu wesifazane uma futhi umuntu wesilisa usesidakamizweni ngeke ungantshontshi ngeke ungebi ngeke ungashawa usuku unenhlahla ke mawushawe mhlawumbe wakhubazeka abanye bashawa beshone abanye bashawa amaqede behambe beboshwe okuyizinto mhlawumbe nawe ongafisa ukuzithola ungaphansi kwazo la idayisela ngomzimba ke abantu bakwethu kunabantu abahambe bejikeleza bedlala ngabantu abadayisa ngemzimba either babalalisa nenyoka babalalisa nezinja noma belale nabo bebaqede bebabulala mhlawumbe omunye ofuna izicubu zomuntu uzokuthatha ukuthenga uduku ungaphindi utholakale so ukugwema yonke le nonsense noma le chaos mina sengikhulume ngayo gwema ukuqala izidakamizwa izona eziyisango nezumgaqo usuku ungasayicontrol impilo yakho usuku usucontrolwa izizona esezikutshela noma ngabe uyintombi yakwenu nocabanga ukuthi awusobe wadayisa umzimba wakho ngo10 rand kodwa lapha ezidakamizweni uzokwenza ukhombekile uthanda ungathanda ulale namadoda awu10 ngosuku mawube nenhlahla kube khona ukukhokhelayo mawube nenhlahla kube angakukhokheli ngakho uyakubalekela umuntu yebo alale namaqeda kubalekela leyo nto leyo asiphuphi ayikhandiwe lo sikhuluma ungqo hayi into yamihla namalanga uphela le kwe-reality show makuthiwa sikhuluma i-reality show sikhuluma nge-MPTV1 akupendiwe akukhandiwe sikhuluma nje ungqo izinto ezenzakalayo ey'mpilweni zabantu kodwa konke lokho eqinisweni kusuke ey'dakamizweni yizo-ke lezi thina siqwashisa ngazo wena-ke uma uzocabanga ukuthi kuyadlalwa la iwena kwethu usungaphansi kwalesi simo esesizibalile siyacela abafowethu inhliziyo yami isipholile ayisipholile mfowethu ayisipholile mfowethu vele ngoba ngitshelile hayi ngifuna ukuthi siyenze lento inhliziyo yami isipholile mfowethu ukuthi sizokhuluma nabantu bazi umsebenzi esibhekene nawo asigcini mfowethu ngokubashutha mfowethu kepha siyabamela mfowethu uma begula uma beshawa abantu imini kumele ngibathathe ngibasa ezibhedlela umnqobi lo weyibelethe izingane zenu mayingasakwazi ukuhamba yabona mayisila isungasakwazi isuke ibanjwe yimi ngapha ibanjwe umnqobi ngapha simthathe simfake emotweni mhlawumbe ivideo neke nayibona umuntu engangimhambisa esibhedlela usuke ngahlele eqondile usuke ehlele etshekile ngoba akasakwazi ngisho ukuhlala seluzayisha ibhalana usuke ngasakwazi ukuhlala lo muntu usuke kade ephethwe yithi kodwa ekugcineni bafowethu angeke kodwa phela ngajukjela bonke abantu ngodaka ngoba vele nezandla nomuntu ojukjela abanye ngodaka izandla zakhe ziyangcola ngakhe-ke abafowethu angifuni ukugcina nginezandla ezingcolile kodwa abafowethu nje engingakusho ngizoqhubeka abafowethu sizoqhubeka sisize up until mhlawumbe nani inhliziyo zenu zize ikwazi ukuthi zisilekelele kulabo abangakwazi ukuthi besilekelele ngoba ngihlezi ngifake ilink yokujoyina kuyofika mhlawumbe nakwena ukuthi ubone ukuthi kubalekile ukuthi sisize lesizwe sakithi njengoba bengishilo igama lami ngoprofessor ngoMkhize cindezela usubscribe button mawuqala ukuba ingxenye ucindezela nebell ucindezela wakhe ibell izokubeka amathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izoqenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe usitholela isiqephu sangalelo suku ngakho ke mina sengicela isholo yona hayi sengicela isholo yona